Haleluya. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngibingelela imindeni yonke edalwe nguNkulunkulu. Ngibingelela amabandla onke abona uNkulunkulu esezulwini. Ngibingelele kakhulu umndeni we-Christian Culture Movement egameni likaKristu Jesu. Ngiyathoba abazalwane, umama ukhona egameni kaJesu Msindisiwe. Egameni likaKristu Jesu wafumana umusa, uNkulunkulu wayifumana neyamempilo idamuzelane wahlongasikwa kwaNkulunkulu kampilo. Emini nje ngibotho share the word of God ngoba le nto ayingathi ayingebandla ayinge-movement sihlanganiswe uNkulunkulu. La ngibona khona yazi ukuthi sihlanganiswe uNkulunkulu mina nawe egameni likaKristu Jesu. Sizofundiswa uNkulunkulu amaHubo 124 verse 6 and 7. Athi verse 6, makabonge uJehova ongasimukelanga ukuba sibe yiphango yamazinyo awo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi, ogibe lwaphuthuma, thina saphunyuka. Umyalezo nje wasemini uthi thina saphunyuka. Haleluya. Egameni likaJesu saphunyuka years ago. I don't know how many years you've been in salvation. Kodwa from that day saphunyuka egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ziningi izimo esaphunyuka kuzo and ziningi izimo esiphunyuka kuzo noma sesisindisiwe ngoba uNkulunkulu owenza disaster in our lives daily basis. uNkulunkulu uyavela ithi nceka uNkulunkulu on Friday ubaba umkhonto. uNkulunkulu uthanda ihlazo. uNkulunkulu uvela kakhulu ehlazweni. Ngenkathi ususehlazweni la kuvela khona amandla nodumo lukaNkulunkulu. Phela uJosepha ngendlela ayengcwele ngayo emkhonza ngokungcwele ngayo uNkulunkulu futhi ayethembeke ngayo abazali bakhe, wayengeke azalahla abafowabo ngaleya ndlela, futhi wayengeke aza aboshiswe umfazi wenkosi. Kodwa uNkulunkulu wehlazo, uNkulunkulu ohlelayo ihlazo lakho, uNkulunkulu owenza sure ukuthi abantu bakubona ungene ehlazweni, uNkulunkulu ofuna ukwaphula ugibe usuphakathi ogibeni avele uNkulunkulu. Phela uDavid sasingeke sizwe isitori sakhe lawana laphona nomfazi womuntu waphinde wathumela yena eyinkosi ukuthi kubulawe leyo ndoda. Kodwa uNkulunkulu uyavela elivala ihlazo lomuntu uphakathi. uNkulunkulu akufaka, uyavuma uNkulunkulu uJakobe ungene esimeni bese ngathi uNtshontshifa lo mfowethu avuma uNkulunkulu abe uNkulunkulu alwaphule ugibe. Secushiwe ngempilo yakho, kuyaphela ngempilo yakho. Lapho isifo esemzimbeni wakho sazi umhlaba wonke ukuthi wena uphethwe ikhensa, kodwa uNkulunkulu masingena kuye egameni likaKristu Jesu athi obhala kahle zonke izifo ziyaguqa uma sekufika igama likaJesu. Emini bazalane nginalowo myalezo nje athi uNkulunkulu ku-Isaya, mina nginguNkulunkulu akakho omunye. Athi mina nginguNkulunkulu ngiyokuhamba phambi kwakho ngihlelemba amagebhugebhu. uNkulunkulu bazalane owahlelemba amagebhugebhu. Uyaqinisekisa ukuthi sihamba kuwo amagebhugebhu enisawabona. Wonke umzalwane nginesho ukuthi wonke umuntu uyawazi amagebhugebhu wabonayo phambi kwakho, kodwa uNkulunkulu wenza sho ukuthi siyahamba endleleni. Athi ohlabelela siyahamba ngokukholwa, sihamba ngokukholwa izinto esingakayiboni, sikholwa izinto esingazaziyo, izinto ezinkulu, because our faith is fulfilled in Jesus mighty name. Uma ngabe uKristu Jesu wavuma waba umhlabelo, wavuma ngenxa yezono zabantu wathwala ihlazo. uNkulunkulu athanda ihlazo bazalwane, kodwa kulelo hlazo siyaphunyuka ogibeni lwabacuphi. Izitha zethu around the world, umkhathi uyasicuphela, imgoga usathane uyasicuphela ema-families ethu. uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi asifaka nje ehlazweni. Ufika umakoti omncane umuhle nakho konke uhlonipho uthobekile, uNkulunkulu akufaka ehlazweni ukuthi ungabathola abantwana, kodwa uNkulunkulu lelo hlazo uvela aqinisekisa ukuthi uyayiphula imigoqo yensimbi. uNkulunkulu phela yena owephula imisedari, hayi umsedari, imisedari yaseLibanoni. Umsedari lithi izwi kaNkulunkulu isihlahla umuthi omkhulu oqinile. Izimo ezinkulu esibhekane nazo, izimo obuthi uma ubuyibheka, uma ubheke emuva asohlabeni, noma ngibheke emuva ngabe ngisele endleleni noma ngabe ngifayile endleleni, uthi uma ubheka ukuthi ngidlule kanjani, no, it wasn't you, it was God himself. uNkulunkulu wathi mina ngizohamba nje phambi kwakho nokudlelemba nje amagebhugebhu, angizikwasusa amagebhugebhu, mina nguNkulunkulu ngiyawahlelemba. So emini bazalwane ngizomemezela uJesu ohlelemba amagebhugebhu, enze indlela yethu ibe mhlophe. Ngizomemezela nje uJesu kuphela, angizomemezela isonto, angizomemezela ifamily ethile, ngizomemezela amandla kaJesu ayikhulula neyami impilo.
we're going to share nabazalwane izinto eziningi uNkulunkulu erivile uNkulunkulu. Awuthi ngoba ususindisiwe bese sekuma izinto, awuthi ngoba nakho ususindisiwe bese nje usuhamba ku-tar road. Kepha indlela yethu inabacuphi, ngisho ebandleni phakathi kunabacuphi, ubona ukuthi la bekumgoga isitha bethithi siyaqeda ngapha, kodwa uNkulunkulu avele uNkulunkulu wezimangaliso zakhe, avele athi mina ngiyothumela ingelosi ukuba ikhole, athi ungayicunuli. Okwethu bazalwane ukugcina ubungcwele, okwethu ukuzigcina nokugcina izwi kaNkulunkulu, kakhulu nokuhlala ezwini kaNkulunkulu kuyasiza kakhulu mangabe uphakathi esimweni, uphakathi empini, into esizayo izwi likaNkulunkulu. Athi ubhala kahle kuMahubo 29, izwi kaNkulunkulu linamandla, izwi lakho linenkazimulo, izwi lakho laphula imisedari yaseLibanon, izwi lakho liyadabula ihlathi, izwi lakho liyadabula amanzi amaningi, and lawo manzi amaningi asikhukhulwa emlilweni oShadrach abangena ko abashanga. Kungani? Kungenxa yokuthemba izwi likaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ushilo ukuthi noma phela sihamba khona thina uzoba nathi. So bazalwane, ugibe lwaphuliwe, ngizosho njalo nje mina, ugibe lwaphuli, thina saphunyuka. Miningi iminyango la singene khona isitha sathi siyaqeda ngathi, kodwa thina saphunyuka. Ngizokwenza assurance emini bazalwane ukuthi siyaphunyuka. Zikhona izimo, yes, zizofika futhi siyeza futhi ezinkulu, but thina sisazophunyuka. Sina assurance ukuthi uNkulunkulu yena osiholayo. Uma une assurance kufanele ube ne assurance ubungcwele ngibambile, izwi kaNkulunkulu likimi. Ukuze ngibone uNkulunkulu kufanele ngigcine izwi lakhe enhlizweni yami. Usho njalo kuMahubo uthi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho, ukuze ngingoni isono singena, ngoba izwi kaNkulunkulu alisekho kuwe. Awusabhodli izwi kaNkulunkulu, isima ngabinge ifike impi ubhodla inyama yakho, awusabhodli izwi kaNkulunkulu. Ingakho atheka yonke impi obhekana nayo. Wayi ngoba vele izwi kaNkulunkulu awusekho. Ngizothi buyele ezwini kaNkulunkulu, ngizothi hlala ezwini kaNkulunkulu, uzondle ngokukholeka. Ifike impi ubhodla izwi kaNkulunkulu. Uthi phela uJesu asizubonakala ngokukholwa, asizubonakala ngokuningi, sobonakala ngeyithelo, sizobonakala ngama-fruits. Ama-fruits izinto ezimnandi, alikho ifruit elisawa egameni kaKristu Jesu. So ukuze kuvela ama-fruits, hlala ezwini kaNkulunkulu, ufunde ngeyiyalezo ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bafisana kanjani nama-tribulations and trials. For the fact nje ukuthi kukhona indoda okwathiwa irephile ingarephanga. So lezo zinto kufanele zisifundise bazalwane, sizongena ezimeni siqanjelwa amanga ngabantu abakhulu, umhlaba ube against us, singene futhi etilongweni, kodwa etilongweni uNkulunkulu uzoziveza uNkulunkulu ngesikhathi sakhe. Silinde uNkulunkulu. Uthi uphakathi ogibeni, uphakathi njengenyoni, uphakathi ungenama-feathers, ungasekho themba. Uthi uphakathi esimeni, kodwa uNkulunkulu avele manje aqhamuke ezokwephula ugibe lwabacuphi, because abacuphi kufanele bebe khona ukuze uNkulunkulu esezulwini ehle ezolwaphula. Phela uNkulunkulu uzokaphulana empilweni yakho bengekho abacuphi bakho. uNkulunkulu uzokuriwarda kanjani ngereward emangalisayo ezothusa umhlaba wonke uma ngabe wena uzobalekela izimpi. Asibalekela izimpi, siyangena ogibeni, kodwa uNkulunkulu esezulwini alwaphula. Asikwazi ukuthi silwele thina izimpi, asikwazi ukuthi silwe thina ukuthi sifuna ukuphuma ezimpini, sifuna ukuthi siphume kulelo gibeni. No, inyoni ayinamandla okuzephulela ugibeni, because umuntu osuke akhe ugibe uba ne-assurance ukuthi liqinile ugibe. Ufaka nishibhikile whatever lolu gibe osuke ekhandiba, angilwazi anginayo nane-clear, kodwa umuntu osuke athekile isitha sisebenza ngaye, aplane ukuthi uzo-atheka kanjani. Ungaphumi, ungahaleni nanokuphuma, ungakhaleni nanokuphuma, ungamemezeli wena yaNkulunkulu ngomthandazo, yakuNkulunkulu ngezwi. Umemezele uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wena uthe uyohlela emva amagebhu, wathi wena ukwenza indlela yami bemhlophe. Uthe uNkulunkulu ongihola, awusho ukuthi uyolisusa ihlane, kodwa uthe uyongiholela kulo lonke iqiniso. uNkulunkulu ngisize ngihlale eqinisweni lakho, ngibe intombi ehlezi eqinisweni lakho, ngibe ubaba ohlezi eqinisweni lakho, ngibe insizwa, ngibe umama, ngibe uSunday school ohlezi eqinisweni kaNkulunkulu. So mina bazane nalo myalezo nje egameni kaKristu Jesu waseNazaretha sesivala ukuthi ugibe liyaphulwa uNkulunkulu, aliphulwa ibandla, ngeke liphulwe umfundisi wakho, ngeke liphulwe umyeni wakho, ngeke liphulwe umkakho, futhi ngeke liphulwe abazali bakho, kodwa uNkulunkulu osezulwini ozokwehla akwaphulela ukuba asimthembe. Uthembekile bazalwane, uthembekile ey'meni ey'ningi esedlule kuzo. Akuthembeka ngathini, asikwazi ukuthembeka thina. uNkulunkulu wazi ukuthembeka ngempilo yomuntu, ngoba uNkulunkulu ofuneka kuvele wena. uMamkhonto akaziwa akalutho, futhi uMamkhonto ingakho engena-degree, engenalutho, engenadiploma, kodwa kufuneka kuvele amandla kaNkulunkulu. Athi ubhala kahle emfuthumfuthwini
emfuthumfuthwini. Ngeke sakhe iy'tini ezintsha kodwa emfuthumfuthwini sizolakha iJerusalema. So sakho umbuso kaNkulunkulu bazalwane. Indaba ithi isikhathi esiphelile, kuyaphuthuma, yonke into iyaphuthuma. Simemezela nje uJesu owephula ugibe, simemezela uJesu osilindile ekhaya. Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise in Jesus mighty name. Egameni likaJesu siyabonga. uNkulunkulu wethu ongcwele, siphakamise igama lakhe elingcwele. Siyabonga ukuthi ugibe njengamanje uyalwaphula ugibe empilweni yalowo nalowo, uyalwaphula ugibe isifo esimphethe nodokotela benze assurance kodwa uyalwaphula ugibe izifo esemzimbeni yabo egameni kaKristu Jesu. Bathinte uNkulunkulu wethu ongcwele, waphula ugibe izimo uNkulunkulu wethu. Abanye kube neplot emsebenzini ukuthi akadilizwe. Ngiyathandaza egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Thembeka Nkosi yenkazimulo, thembeka uNkulunkulu wokuthembeka kwethu. Sikwazi uNkulunkulu ohlelemba amagebhugebhu, hlelemba indlela yaloyana. uNkulunkulu wethu uyabazi bomsulwa bakhe, uyakwazi ukukwethemba kwakhe. uNkulunkulu wethu namandla imindeni la isitha Nkosi uJesu singena sidestroy imindeni nemishado yabantwana bakho. Ngiyathandaza egameni likaKristu Jesu noma ngabe sebekwi-virgin divorce, uNkulunkulu wethu ongcwele bathwale uhlelemba indlela yabo. uNkulunkulu wethu ongcwele ubabuyisele kwi-position yabo la bekwamukela khona, la benza khona ifungo. uNkulunkulu wesibenza ifungo kuwe. uNkulunkulu weyifungo akugcina ifungo zemishado yabantwana bakho egameni kaKristu Jesu. Ungavumi ukuthi imindeni ihlakazeke uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba ukuhlakazeka kwemindeni uzodaleka ichaos esibonayo emhlabeni. Uma ngabe imindeni ingenababa ingenamama, abantwana bethu bazokhulela ehlane, bekhulele emgwaqeni. Sisize Nkosi uJesu, uthwala isizwe sakithi, uthwala umhlaba wonke, uthwala iSouth Africa. Siletha kuwe egameni kaKristu Jesu waseNazaretha leadership yonke yase-South Africa. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngisho amakhosi siyathandaza egameni kaKristu Jesu. Ngenelela our heavenly Father, uhleli imbuso yabo, unguNkulunkulu sezulwini. Abanye uNkulunkulu wethu kuneplot ukuthi bazobulawa bengamakhosi. Siyathandaza egameni kaKristu Jesu, yaphula imigoqo yethusi. weNkulunkulu ophilayo, yaphula imigoqo ehlele uSathane emkhathini ngegama likaKristu Jesu. Ngisho izipho ey'phonsa uSathane ebantwana bakho, even bapristi, siyathandaza egameni kaKristu Jesu. Yaphula uNkulunkulu wethu ugibe, yaphula uNkulunkulu wethu onamandla onke. Whatever sicushelwe khona isitha, uNkulunkulu wethu ongcwele, ungenelele abantwana bethu, usibusise. In Jesus' mighty name we pray. We praise your holy and righteous name. In Jesus' mighty name, amen.